Alright. Asiqala. Uma sekuthiwa ngikunika ushansi. Ngithi shintsha into ezimbili ngami. Yini nani ongayishintsha? Awusukume ngibuke your body. Bengasho emzimbeni kumina. Bengasho emzimbeni. Ngisho ukuthi mase kuthiwa ngikunika ushanti ngithi shintsha indlela engixhumana ngayo nabantu. Ikuphi ongakushintsha? Oh, hey. Yabona nje bengizoqala ngobuso. Ngibuthi rap bese ngikuthi fafa ngentshebe. Mahew. Mana lapha. Mana. Dlamini, no offense. Ukuthi intshebe yakhe ibukeka njengama pubic hair. So bengizoqala ngayo. Mahew. Ngithe mana lapha. Mahew ngithe mana lapha. Oh Dlamini, yabona into yokuqala ade ngingayishintsha ngawo anger issues. Unama anger issues Dlamini. Anawo ama anger issues Mahew. I-anger nginayo yebo njengawo wonke umuntu. Kodwa ama issues ayanginayo. Abantu abanama issues yini? Okusho ukuthi yini nama anger issues? Man, yini upubic hair? Pubic hair is hayi uzosuka ungishaye meke wazi. Okay. Angishintshe lento. Ngitshela izinto owaziyo ukuthi zingenza ngibe happy njengoDlamini. Absolute vodka. Oh. Okay. Ngaphandle ke kwejiki. Yini enye engijabulisayo? Hennessy. Ngithema he ungaphandle kwejiki. Yini enye? Ihennessy kusayijiki kodwa okuhlukile. Yabo nje mudla ivodka ikwenza ufuna ukushaya abantu. Kanti mudle iHennessy ukhuluma kakhulu. Okay. Asisho okunye ke. Ongewona utshwala. Okunye ongenza ngibe happy njengoDlamini. Dlamini, awuyena umuntu oba happy. Unodlame nje. Oh. I think ukushaya abantu kuyakujabulisa. Cha kungijabulisa ukushaya abantu. Nese. Into engijabulisayo ukusolve inkinga. Okusho ukuthi ke sekuyenzeka ukuthi ke ukushaya abantu kona ukusolve fast inkinga. Hayi ngoba ngithanda. Cabanga enye into yini uyaziyo manje engijabulisayo. Sanibonani la ekhaya. Oh. Wrestling. Iyakujabulisa wrestling. Mahew. Imini wrestling? No. Ukuthi uDlamini uyidlala nawe. And yabona meke wayithola kahle ekseni kuba mnandi usuku lonke ukuhlala naye. Hey shut up wena. Shut up. Uyazini futhi awuhambe kancane safuna ukusala ngixoxa nomakhosana. Hawu Dlamini. Saniqale nini ukungiqosha la ekhaya menixoxa? Mahew, hamba. Oh. It's time for WWE SmackDown. Wemayo. Yabona mongahambi njengamanje. Ngizasimeka wena down yaso. Hawu Dlamini, I'm a boy. Yakwazi lokho. Lo ngiyakwazi. Bebengaqondile ukuyibeka kanjalo lento. Kodwa baba, ngempela akuzwakalanga kahle baba. Makhuza endlini. Wena hamba. Hayi, ngizohamba vele. Ngeke ngingahambi sengizosimekwa. Hey Mahew man bengaqondile lento ukuyibeka kanje kanti wayena lento yenze ibuke kanje. Ubuyiqonde kanjani kanti Dlamini? Bengiqondela kwa wrestling man lokho phansi. Oh Dlamini, so iplan yakho ukungilalisa phansi? Hawu kanti yini inkinga yakho? Hayi ngiyadlala. Ngiyazi ukuthi uqonda ukuthini Dlamini. Ngizobuya emva kwa 15 minutes. Ngiyazi ke vele uNadlamini uyashesha ukuqeda. Kodwa le nkila hitheka. Into engizoyithini le?